Mkhulu Kateli Mnyama baba, sibingelele sithokoza kakhulu futhi ukuhlangana nawe baba. Ngibonga mina khehla lami, ngibonga mina. Ngibonga futhi nasesizweni. Ngibonga kakhulu nakubabukela emakhaya, abathamela, abalalele. Ngibonga nethuba lokuthi nisondele nje kimi nizohlanganyela nami nizwe ukuthi umsebenzi uhamba kanjani. Mkhulu Kateli Mnyama, sizwile ngawokhosini sakubona ama social media, sababona abantu bebhala babonga. Ngabe kahle kahle kabanzi baba umsebenzi wakho uhamba kanjani kahle kahle? Uma sikhuluma ngoMkhulu Kateli Mnyama sikhuluma ngobani kahle kahle baba? Khehla leligama elithi Kateli Mnyama lijule kakhulu. Yes. Umanqadi yakho sembelebele nohliziyo emhlophe ehlanza inhliziyo zamanye amadoda noma likhiza likhemezela komuntu kaMangeshe Mbane. Ebekudla bekuthiwa ngiyaphanga khehla kodwa ngoba umsebenzi kuthiwa ngiyifele ngiyithanda imali namandla saphelile. Cha khehla lami ungwane ngokwendabuko nangokozalo lwakhe ngokudabuka sidabuke eSwazini. Ilapha inkaba yethu khona khehla la sisebenzela khona siye saphuma ke sazozenza la kwamhlabela ingala sesikhona khona njengamanje sisebenzela khona. Igodlo zikhona zimbili, kunesigodlo sangaphhandle kunesigodlo zangaphakathi ngoba phela thina inyanga khehla sibuye silaphe sibuye sithakathe. So igodlo asikwazi ukuyibeka ndawonye kufuna zibe zimbili. Uma uze ngobubi sikufaka kwesinye isigodlo, uma uze ngobuhle sikufaka kwesinye isigodlo. Yes, kahle kahle uyinyanga futhi umthakathi. Inyanga vele khehla ngokomthetho ixubile. Masikhuluma ngenyanga suke sikhuluma ngomuntu oxubile khehla ngoba kwehlukene khehla kufanele sikucacise lokho ukuthi sesehlukene anti sinomngoma sinenyanga sinomthandazo. Umthandazo uyakhuleka khehla uyisa abantu ePhophoment. Umngoma uyahlola ushaya amathambo uyalapha futhi akathakathi umngoma bese kuthi inyanga ixubile yila kuhleli khona uKateli Mnyama umuntu ufunda azafa. Yes. Mkhulu Kateli Mnyama ngaphandle kokuchitha isikhathi baba. Sithanda ke sisuke lapho esisuka khona. Le phezulu kude lapho esisuka khona. Size kuwe straight la kwamhlabela ingane. Sizokufaka umbuzo baba ngenduku yakhe iphakamisa abantu abaningi empilweni. Sibabonile abantu bebhala babonga, sibabonile abantu bazonikela ngayimoto kuwe bathi bayabonga about induku abanike yona. Sibabonile baletha ngisho imfuyo baba. Buke inkombo zingakanani lapha emzini wakho. Mkhulu Kateli Mnyama, cela ukuthinta baba indaba ejulile injobe ithungele bandla. Nodilayo imfowethu wambuza uMoses ukuthi zikuphi ikuphi imfihlo yakhe wayikhipha athi seyinweleni. Mfowethu uzocela imfihlo yakho kahle kahle njengoba usiza abantu kangaka. Uma sikhuluma ngesipoko seIndia le nduku eseyidume kangaka ngaphandle kwezwe nangaphakathi eSouth Africa yonke sibabonela abantu banika baphakama ngendlela esimanga mfowethu. Ngiyancoma indoda emadodeni baba. Indoda emadodeni uthinta udaba olukhulu kakhulu baba. Uma ukhuluma ngesipoko seIndia ukhuluma ngenye induku ejulile. Kuyiqiniso khehla umuntu asimazi uphumela kanjani. Yes. Kuphela kwenduku khehla engithema ngiyidedele esizweni iyagijimisa igama lami kakhulu. Kodwa ke ngicabanga ukuthi okudala lokho imisebenzi yakho emihle.